Sangoma BM Production. Previously on Forest of Pain. Ezithuthumile. Manje umuntu ngeke sakwazi kwenza lutho. Inina nithene ey'nqeni zami. Cha nkosazana, sunyiwe nje kwaphela isisunya kasinacala. Uyabona-ke mzungu izinto ade ngitshela nasendleleni. Inini? Wena angifuni nanokukhuluma nawe, uzongiphumela nje. Wena-ke ngizobhekana nawe ngqo. Mina nje lento eniyikhulumayo iyanginyanyisa. Kwayona le ngane ngangingcono ukuba izalwa yimina. Anisale nibone ukuthi nenze njani nayo. Mina sengiyaphuma ngiyoshawa umoya. Ngeke ngila ngakhuluma into eyodwa nengane ingezwa. Hayi, uthi buwazi ukuthi uzohlangana la, awuphinde lento oduyenza izolo. Ayi kahle wena ngisele mina la. Hayi bo ntombazane ukhuluma nami yini? Ngizonyathela wena. Lapha. Okuzami ngizokukhombisa inkomo ngenkukhu yezwa. Sengihambe ngibulala inja. Vuka uyayiqulekisa. Vuka ulo. Vuka ulo akithi ubuspikela wena izolo nenkosazana. Vuka. Usangene wena. Uzothi lombulo mathumbu lomunye umntwana. Hayi futhi khona khuluma udoti la akasukume lo alo. Angathi izolo besipikela sinenkosazana bekubuka ngathi akasukuma. Wena uyaphetha akanyakazi lo muntu okusho kona ukuthi ufile. Hayibo kahle nibonini ukuba namanqoko. Uzovuka, uzovuka. Hawu. Vuka wena. Hayi bo wena mbuka kanyakazo kusho kona ukuthi ufile. Hey uzovuka lo uyiqulekisile. Hayibo nanti igazi. Memezelani pho. Hayi basambe mina ngiyahamba. Azana sina amachaphazelo asambe mngani. Lela la akekho umuntu ozohamba ngoba vele senithelile amachaphazelo. Hayi bo kanjani manje phela thina senza ngalutho lana. Hayibo lela uma kukhona ozohambayo la ngizotshela abantu ukuthi uyena obulala uvumile kanti-ke futhi bazongikholwa kalula ngoba ngumngane omkhulu kaZamakhosi ikona enikufunayo lokho thanini ipephela cha. Hayibo, sobosibheda ngoba inyama singayidlanga. Lalela la ntombazane ophuza umhluzi wayo usuke eseyidlile. Futhi-ke lalelani asikho isidingo sokulokhu siphikisana la. Into efuna siyenze ukuthi sicabange ukuthi siwenze njani umzimba kavumile. Ngeke akukwazi ukuthi sizolahla kanjalo engathi kubulawa inja kungabi indaba zalutho. Kona nje niyacabangela umndeni wakhe. Seniqedile? Lalelani-ke into ezomele siyenze la ukuthi simbambe sihambe somphosa laphaya emhosheni somphosa la ekufanele abonakale khona ukuze bazokwazi ukumthola. Ngoma siziceba thina lokho kuzoba nzima ngoba inkosi izotshela amabutho ayo ukuthi asibulale noma sidingise le ndaweni ikona nikufunayo. Cha. Asimbambeni-ke sihambeni somlahla. Awu hey, nkabi yami. Sengikubheka intshanga yonke le ngithi ngifunana nawe angikutholi. Kanti untshontshwe yona le ntokazi ebovu le. Hawu phela nkabi yami ubungeke ungithole mase ngihamba nodali. Uyabona nje akajiki agcinanga ngokutshontsha inhliziyo yami. Utshontshe nami uqobo. Kodwa uyakupheza nje zehla ngey'ncomo zakho. Hawu phela dali, ngeke ngiyeke ukuncoma. Ngingancoma ekuseni, ngincome ebusuku, ngincome naphakathi kwamabili. Uma usakhona nje eduze kwami. Yazi ngibangela amahloni. Izwani nje umbiza nangodala ukhala wamandeni. Hayi, ake ngihambe nina nina niyakhohlwa kumtshela kabi ukuthi ngabambela nini ikhandlela. Suka. Hayi ke Dali, ngoba isifikile nenkabi yami. Uyayibona nje na ukuthi uvuka umona. Isingazi ikuloye. Hayi, othi ngikhulula uhambe. Isimanga lesi. Le ngane noma ayikabuyi. Ayibuyi noma nje ehlathini. Phela usho ukuthi nanojeqe siwasutshode bakwethu. Yazi sengiqala ukukhathazeka manje. Angangigila ngivumele. Angangigila ngivumele. Enze lokho okwenziwa uma wakhe. Uqhamuka uqhamuka sekufika yena la emhlabeni. Hayi ngeke. Ake ngithembe ukuthi ake ngithembe ukuthi uhambe nengane ezinye. Phela noma wakho ayihlupha kabi. Ngimthume ahambe engabuyi ehlathini. Kwesikhathi ngimthume esitolo abuye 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 ngayiphethe kwalowo mali behambe obhoda le emadwaleni kuyipahla isekho. Lokuthisa ngoswazi ukhalisa komntwana. Kodwa cha umzukulu wami ngeke ngize ngomsana. Ngeke ngize ngimthinte ngingamthintela ubanje. Hayi angathembe ukuthi usendlini. Fezelo nesiqiniseko esingakanani sokuthi intwathu izofika namhlanje emfuleni. Ha, mfana wami, lengane ihlezi ifika le mfuleni nakanjani soyibona. Hayi, mina ngeke angikhona. Ifazela nentombi. Kodwa ngisho kathiwa mina ngeke ngijaye emva kwendlela ngiqambela amanga umshayini bathe engekho. Hey, wafana. Ngithatha kancane isoka leli phuzu. Yazi, izolo la kade ekhuluma naye bengingabona ubhala ngobhozo phansi umoyizela. Hayi ngeke ngeke. Pho yangamqoma ngani? Hawu. Phela ndoda mhlawumbe kungenzeka ukuthi lapha yayivikela isithunzi sayo. Hawu. Babe yangiqoma ngale yami leya. Hayi, siyakuzwa nje. Kodwa wena mshayini, amagama akhe, indlela owaqonde ngayo, ngathi mhlawumbe bese simqomile nje. Kanti cha usashela. Awu, savakashelwa wena Bhelifa, kwenze njani namhlanje lekhosini? Cha Ndabezitha. Ngithole isimemo okuyiso esingilethe lapha. Isimemo? Hayi. Engathi angazi lutho ke ngalokhu. Kunesimemo. Kunjani impela Ndabezitha, ingakho nami ngiyithathele phezulu lento. Kunjalo. Yimi engimmemile. UNdabezitha akanalo ulwazi ngalolu daba ngoba bengafuni ukumkhathaza ngoba ngibonile ukuthi umatasa. Hayi ke bakwethu, usengikhiphe ngebheyili. Lonke nje lolu daba olukhulunywayo ngiyinto engingalazi kodwa ke ngoba bakhona. Hayi ake ngidedele bona bakhulume ukuthi kungabe yini lekhulunywa ngayo. Uqinisile ubaba. Kodwa bengingazi ukuthi umama ngashesha ayibize inkosana. Bese kubizele kona njengoba ubudlelwane bethu nabakaMthethwa busondelene kakhulu. Base sibona ukuthi nenkosana nje baseyikhulile ke sekumele ibhekabheke phela indlovukazi yayo nayo ukuze izophatha kahle isizwe sangakubo. Kona kuyiqiniso elingena kuphikiswa lelo. Nkosazana. Yazi ngathi ubukhona ubaba kade lidingida lolu daba njengoba nje engaphathekile kahle. Makunjalo-ke kulungile, kusho ukuthi inkosana isizoqalaza kakhulu ngoba sike sahlala phansi salibungaza lolu daba ukuthi kufanele sibuqinise ubudlelwano phakathi kwethu nabakamthetho. Hayi cha. Ngiyanizwa kodwa ngisadidekile. Kuqinisa ubuhlobo bani? Hayi phela kulunga lokho baba, ngoba uyazazi namadodakazi amabili. Bengicabanga ukuthi inkosana-ke izithathele nozamakhosi phela. Kodwa phela silindile la. Kanti ifika nini intokazi yakho amaphupho? Mina kade bolopha ngiyibonile lento le ukuthi le ntombazane lezi ifile. Ningasusa le mngcweni nisusele into engekho. Hayi phela madoda ngeke nize nikhulume ngami engathi angikho. Mina manje ngokulinda siqhamuke ngayo. Hayi madoda lento eniyenzayo ayikho right. Sekufana nokuthi nikho inhlabathi nifaka uphanishini lapha ezweni. Ayikho right lento eniyenzayo iyabheda. Hayi-ke mapeni. Selo selisefa lelo parish. Mina amagalopho angisekho. Hayi ngeke ungilinde noma amagalopho ngeke ngilande. Hayi bo sale beyilinda abayinda thina sayincela. Ngeke ngoba futhi mfana. Ithumbu liyakhononda mfana. Hayi kanti kulungile-ke insizweni nawe ungakhululeka. Mina ngizosala ngilindile ngani uma uphethe ukuthi angiqhamuka kusasa kusayithuba. Yangincenge mina noncengo nyo. Sebakithi, angithi uyazi nje ukuthi ngiyintombazane kumele ngiqale ngiye kumaklasi ekhaya. Eyi ngiyakuzwa kodwa hhayi ngoba usuze wafika hhayi mina ngiyajabula. Hawu khululeka nje. Yabo usuzohlala ungibona, kakhulukazi mazobe kule ndawo.